ufuna ukukhuluma noMfethu yini? Mfethu. Ungiyeka Mfethu yini konke? Hayi bandla ibhokolo. Mfethu, awutshela isikora sakho siphethe yawo sikusuke la duze kwami Mfethu. Bafo ngicela Ngitshela ngeke uhlale phansi. Ngitshela ngeke Uzokuyeka uma uhlala phansi. Uzokuyeka uma uhlala phansi. Nakungibamba Mfethu yazi. Ngingcolisa nokungcolisa buke ngishobanisa. Kuzokuthatha isikhathi esingakanani ukulwa Lalela ngoba Mfethu, okunye lalela kuthatha isikhathi Mfethu. eside. Ukuthi manje uyangicasula Mfethu uyangiphendula. Yabo lento le? Sure. Mfethu ngizokhuluma noMfethu. Yokhehle Mfethu ufuna ukukhuluma noMfethu. Lo muntu uMfethu ucomplainile wena Mfethu yazi. Wathi embedeni Mfethu akathuli. Yabo? Nanokuthini Mfethu futhi ngihlezi ngekho endlini. Njengamanje sengiyazama uku-up igame usiyacomplaina futhi. Usiyakhala. Yabo lento le? Mele ngithini-ke mina njengendoda. Wena uwena. Phela kufanele ube normal ezindoda. Khulumi nawe. Okay, wena okay. Kuyimanje monga estimate uthatha isikhathi esingakanani mina nje ucansi. Yo mntama ngiyacabanga ukuthi i-hour liyaphela. I-hour to 30 minutes liyaphela. Kanti wena ufuna uthatha isikhathi esingakanani? 30 minutes it's better. Ba uthi ufuna 30 minutes. 30 minutes. Hayi ukuthi umdlubudle 30 minutes. Ize yoma iphinde ibe manje. Yini 30 minutes? Yini 30 minutes? Yona vele vele. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, siyanibingelela sinamukele futhi kwenye episode yohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo right here on your favorite channel Umjolo Show. As per usual, the name is Udlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Isoka lazo zonke intombi ezifika la zifike kuthiwa ziqome mina bengisukela ngoba wonke umuntu ofika la once waxabana neboyfriend yakhe kuthiwa uthandana nami. Listen, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. While doing that, nanku thanks lapha eceleni, pressa khona ukwazi ukusidonethela ngaloko okuncane ongakwazi ukuthi usisize ngako ukulekelela thina ukuthi siphakamise i-channel ihambe phambili. Waphinda futhi ujoin as a member of this channel, lokho kuzokwazi ukuthi uthola ama-benefits okuba nje exclusive, uhlale kuleya ndawo yakho wedwa ekhethelo. Lento iyafana nokuthi ube wedwa kumuntu yakho la enhlizweni. Well, into engingayazi-ke nina leyo ngoba abaningi benu babhanqiwe ngiyadlala. Listen, namhlanje ishow yethu izothi iphela kuzobe kumnandi kakhulu. Sine surprise esinayo, kunomuntu engizonilethela yena, sokhuluma izinto ezibalekile, sizokwenza izinto ezibalekile. Asizogcina ngokuzenza, uzoyibona. Ngiyazi ukuthi uyathanda ukubona. Uyathanda ukuthi umuntu umethi bheka la, mase nawe uyabheka ngempela ukuthi zikhiphani. Otherwise ungakhohlwa-ke ukuthi i-target yethu iyodwa which is to reach 1 million subscribers meyabe kuphela unyaka ka-2025. Njengamanje asihamba siyobheka ukuthi indaba zethu zihamba kanjani nanokuthi silungisa kephi ungayindawo. Sanibonani, igama lami nginguSenamile Ngwantanzi. Ngibhalele la kuyisilungisa umjolo ngenxa ukuthi ngifuna isilungisa umjolo engilungisele izinkinga esinazo nomuntu wami. Siphinde sikubingelele mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Njengenjwayelo uyazi mase sihleli kanje phansi hawu sokhuluma indaba eziningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo show kanjalo ke nohlelo silungisa umjolo. Sibonile ukuthi ke esikhathini noma kwamanye ama episode sinako ukuthi sithi siyazama ukulungisa ubone ukuthi hayi lento esithi sizama ukuyilungisa la ayilungi lento le. Mhlambe ke asithembe ukuthi ku-episode namhlanje noma yini esizoyilungisa izozama ukuthi ilunge. Khumbula nawe ukuthi unenkinga ethinta umjolo, emaila njengamanje umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa iyodwa ke target ukuthi mabe kuphela unyaka 2025 sibe sireache 1 million subscribers. And mina ngithembe wena ukuthi uzokwazi ukuthi silekelele sifike to 1 million subscribers. Njengoba njengamanje sigijima to 200k noma we are close to 200k subscribers. Bafo khamba kanjani mfethu? Ngiyaphila mfethu. Uyaphila mntaba? Right mfethu. Mfethu yonke into iqondile. Mina ngudlala Matifana, ubafo yena ungubani igama nesibongo? Igama mfethu Thokozani, Sibongo Wambambo. Thokozani Bamba. Mfethu. Mfethu ngiyajabula mfethu ukuthi ube la kwishow namhlanje and nginethemba lokuthi hayi sizothokoza mfethu. Impela. Mfethu ula ohlelweni silungisa umjolo igama lethu lelo. Ngoba umama wekhaya kunezinto afuna nixoxe mfethu. Ongichazele ngomama, mhlawumbe ungamchaza njengomuntu onjani intombi yakho? Uma wengane engiyamchaza njengomuntu nje oright. Oright ohloniphekile. Yeah. Futhi engimthandayo because into eziningi ezenziwa abanye abantu besifazane abanye akazenzi mfethu. Uright kakhulu nje uyonto engimthanda futhi uyahlonipha, uyangihlonipha kakhulu. I know. Kodwa namhlanje
ufuna nize la nizokhuluma khona nizokwazi ukuthi nilungise inkinga. Wena as the guy mhlawumbe khona iy'nkinga ade uzibone emjolweni wakho? Iy'nkinga, wonke umjolo uney'nkinga mfethu. Sure. Yeah, kodwa-ke noma zikhona lezi ey'ncane besiy'lungisa sixoxe njenge-couple. Sure. Yabo sibone sithole nama-solutions sidlule kusona. Yona ayikho nje into etheni mhlawumbe sengaze ngithi mhlawumbe siyayibanga cha. So namanje ucabanga ukuthi izinto ey'ncane akuyona into etheni enizoyikhuluma njengamanje? Cha, okwamanje bengaze ngiyibone inkinga. Yeah. Angaze ngiyibone inkinga. It's right. Okay, I know. Njengoba u-right mfethu, angifuni ukuloke ngishona le nale ngize ngikwenze umenca kakhulu noma usaba ukuthi ey'ngazi umama uzothini. Angivele ngimiyeke mfethu afike la, ufike ukhulume naye sizwe ukuthi siphatheleni. Uready ukumbona? Yeah, ngiready. Uready. Yeah, ngafika. Njengoba ubona-ke mbukela uThokozane uthi uready ukuthi abone umama, bakhulume naye, balungise noma ngabe inkinga yana abanayo. Kodwa yena unethemba lokuthi inkinga engatheni ngoba ngokujwayelekile baba ney'nkinga ey'ncane. Bathi nje thasi inkinga idlula. Ake sihambe-ke ithemba lethu njengamanje losilandela umama limbeke la. Uma efika sobe sesiyakwazi ukuthi silungise iy'nkinga zabo, senze isiqiniseko sokuthi yonke into ihamba kahle phakathi kwabo bobabili. Ungayindawo wayelithimba lethu lisasilandela umama limbeke khona la. Nkosazana, Yebo, sawubona mfethu. Unjani? Hayi no, nami ngiyaphila. Siyabonga kakhulu ukuthi ubhale kwishow. Ungagcini nje ngokubhala kuphela, uphinde futhi ube nesibindi sokuzokhuluma nanalo isoka lakho ngezinto ongekho happy ngazo. Well, sengikhulumile-ke nalo nami. Si-check-a nje ukuthi ngabe umjolo wakho nalo uhamba kanjani. Linginikile iy'mpendulo, mhlampe nje ukuzwa nje kuwena. Umfowethu uwumuntu onjani kuwena mhlampe ebudlelwaneni benu? Futhi mangasho nje ukuthi u-right yena lapha nalapha yabo. But engize ngakho mina la inkinga enginayo. Mhlambe usizo bengingalithola. Okay. Ngazi. Alright. Inkinga enginayo i-1. Udali sike sanele untuzana la, sike sa nezinto enkinga ayithola. Yabo. So mabe ngizithola lezi zinto like ngiya-understand ukuthi zinokhambiselana ne-behavior yakhe empedeni. Because into esibanga mina naye i-1. Ama-actions akhe empedeni. Ama-actions asempedeni, hayi no. Mfethu, anivele nikhulume noba u-2 ngalo ngene iy'ndaba zenu. Nangu mfethu ungakhuluma nawe udali wakho. Uyena Thokozane. Hlala kuyena. Thokozane, ngiyathemba uyaphila. Ngixolise futhi ukuphatha out emsebenzini. Bengingesiyo inhloso yami, but ngenxa yokuthi funa silungise le nkinga esibhekene nayo. Ngase ngicela ukuthi bangikhiphele wena emsebenzini. Inkinga-ke mina la enginayo i-1. Since ungasenzi ngale ndlela lokwenza ngayo before, because mina nawe uma si-right wena ubukwazi ukuthi iy'ngane uzinakekele ngendlela. Since mina ngingasakunikezi empedeni, usukhetha ukuthi ungondlile iy'ngane. And enye into engiphatha kabi, isizathu sokuthi mina ngikuncishe uyasazi. Angithandi ukuthi lokho ngize ngikudalule, but wena isizathu sokuthi ngize ngikuncishe uyasazi. Ukuyikona ukugcina ku-affecta ney'ngane zingahlangene. So ukungiletha kwakho la mhlawumbe khona bengingaxazulula iy'nkinga lezi esinazo esibhekene nazo. Iyona solution engibe nayo. Amakhamera lawa agcwele la, abantu laba esazana nabo Ungawamind amakhamera, ungawamind amakhamera. abantu laba engazana nabo ngaphandle sibathini? Owazana nabo. Amakhamera, Cha phela mhlambe bona bazokubonisa ngendlela abakubonisa ngayo njengendoda. Wena uhlulekile wena ukungibonisa ngaleyo ndlela. Mina ngiyahluleka ukubonisa njengomuntu wesifazane, ingakho ngithatha ngilethe kwabanye amadoda ukuthi akwazi ukuthi akubonise. Okay, uthe izizathu esikwenza ukuthi uzungilethela ngiyasazi. Angisazi mina leso sizathu leso. Awusazi. Angisazi. Okay, into mina nawe esibangayo ukuba active too much empedeni. Wena u-active too much empedeni.
which is wrong because mina ekugcineni mina I feels like ngiyadlwengulwa or something. wrong. We are overreact mabe. Manje waye ungazange uzungitshele endlini lento le. Unayo inamba yami. Angikaze sengikutshela. Unayo inamba yami. Angikaze sengikutshela. Wena ufuna My question is angikaze ngize ngikutshele. sike Angikaze sayikhuluma. ngikutshela ukuthi yeka lezinto ezisebenzayo. Sike sakhuluma. Angikaze ngikutshela ukuthi yeka lezinto ezisebenzayo. Ayikho into engisisebenzisayo. Ayikho into Ayikho into ezisebenzayo. engisisebenzisayo. Ukhuluma ngani? Kahle bo. Ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ngalamaphilisi lawo esex wasebenzayo. Ngikhuluma ngembiza oyisebenzayo. Lalela la. Ngidlale. Akho izinto engisisebenzisayo. Yes. Angisebenzisi imbiza, angisebenzisi amaphilisi. Imake ngibuze. Kokuqala. Lezi zinto lezi ngiyithola. Wangitshela ukuthini? Wangitshela amaphilisi omkhuhlane. Wena wabona amaphilisi omkhuhlane nje endlini. Uyazi siyaba siphathwa umkhuhlane njengamanje kuze ubusika fanele sihlezi sinezinto esingayisebenzisi. Lalela, let me tell you Wena uzongitshela something. ukuthi Let me tell you something. Wena uzongidakela. Yes. And lawa amaphilisi engike ngiwabona most abantu abawathenga abantu besilisa and into engize ngizibuze yona ukuthi okay fine because la maphilisi lawo ngeke wabona ethenga umuntu wesilisa and ngawabona nawe futhi ngawabona futhi. Wena usuhlele kubona amaphilisi omkhuhlane. Awu. Kwaze kwanzima la setshenziswa abantu besilisa kuphela. Akaze endlini asinayo into esisebenzisayo esinazo siyithenga just Angikhumbuli ukuthi futhi nenyanga sihambayo mina. so mina ngihamba inyanga manje. Lalela Inyanga sifike kanjani? Le mbizeni kona sifike kanjani? Ayithe nithi inyanga Nginikezile awuyazi. isikhathi sokukhuluma uzonginika. Futhi ngikhuluma. Angibona sikho isidingo sokuthi ngineze isikhathi sokuthi ukhulume. Lalela Iyafana because lalela angikudli manga ufuna ukuthi awutholi kahle uya complain. Manje uya complain futhi kufanele ngize ngenze njani manje? Yeka lezi zinto zisebenzayo. Iziphi emsebenzi lutho mina emisi ngisavaza mina uzongitshela le nto ngitshela yona. Yo Jehova. Lalela la mfethu thula mfethu nawe. Lalela bese ngiyakhuluma. Ngiyakhuluma. Ngizobuza kubi kanye. Mana. Ngicela ukubuza umbuzo wona. Ngicela ukuchaza nami. Lo mfethu Umpreach. Eba nami mfethu. Ngiyampreach strong. Umshayina biso kwengane lapha. Athi ngiyavaza ne-TLP ngiyaphuma strong. Angazongitshela into angitshela yona. Ngesikhuthazi. And njengamanje uzongitshela ukuthi inkinga empedeni. Izinto zikhona khona ngazo. Uthi mfethu wena kube angazi noma ulifaka ungashongo. Ngingashongo. Oh wena utshele lokho. Kahle bo. Isho ngathi umuntu ungadla umuntu for 2 hours. Aqhameka u7 akaze kwenzeka nasemadala Jodi akaze kwenzeka. Ufuna ngenze njani? Akaze kwenzeka. 2 minutes niyakhala. 5 hours nifunani? 5 hours wena yini? 5 hours wana ithi sayikona ukusebenzisa isikhathi lokho. Ufuna ngikudla isikhathi singanani? Isikhathi esinganani? Maybe 30 minutes to right. Bani? 30 minutes to right. Akazi 2 hours. Kahle bo. Lalela. Mina mfethu ngiyayazi wethu yami. Kunamantombazane la ngaphandle. Vele ujwayele wona ke vele angithi wona vele asikhuthazi. Iwona vele lokho kujwayele kuona ukuthi kufanele usebenzise isikhuthazi uzosebenzisa nasendaweni yona isidingo sokuthi why ungilethile la ngikulethela ukuthi ushintshe le behavior yakho uthini ke image yami ngaphandle anginandaba mina nalokho kufanele bazi ukuthi wena ngenxa ukuthi uyancisha igqewe nawondli angondli mina ingenzama uyancisha igqewe ngenxa ukuthi uyancisha efethu umuntu ngimfakela imali ugcineni ukuyifakela ingane mali yahlala khona fethu mina okhokhayo fethu yazi ukhokha mina la hlala khona qambela namanga wena ngiyadisa ukuphuma endlini ngenxa ukuthi wena kwamele ngikuqala ispace ngoba ukhuluma izenzo zakho Ay baf ufethu ngiyeka na ufethu ngiyeka indaba fethu ufethu ngiyeka fethu fethu awungeke fethu ayikho into oyilwelayo ayikho into engilwelayo lento ekhuluma lento etshela abantu la umphakathini uthini ngayo wena uthini image yami angindaba nemage yakho kufanele bazi ukuthi wena udla isikhathi 46 ifethu Efethu nayo yini ifethu awungeke baf mfethu Efethu azi kwa infethu lalela fethu ithi khulumeka angilwi la mfethu yabona lento le but manje lezi zinto ayikhuluma mfethu angizazi mina yabona lento le strong uyazi nawe ngiyamhlaba strong yabona lento le lento akhuluma ngayo ngiyazi mina yeso ngicela uhlale phansi biza khuluma ngembiza wangazange usumtshele ngalezo mbiza lezo mhlawumbe uyibona angikaze ngikutshela wangitshela into le kunini ngikutshela yini pho enza ukuthi ungibizela ngoba awuzwa iqondo yakho ayisebenzi awuzwa wena umuntu ayisebenzi ifethu ayisebenzi konje yami fethu
Mfethu ngiyeka mfethu. Ayi, Lezi gore udawi wena usuke la mfethu. baba, ngiyacela. Mfethu utshela umthithi akho angiyeke mfethu. Ngiyacela. Mfethu angiyeke mfethu indaba ngawe mfethu. Mfethu ngicela uhlale phansi. Mfethu. Yo, hayibo phela ngeke Mfethu. sidlale. Mfethu uyangazi mina. Mfethu uyangazi mina wena. Mfethu, ngicela uhlale phansi. Azini mfethu angiyeke. Mfethu ngicela uhlale phansi. Angiyeke mfethu ngiyeke. Uhlale phansi. Tshela umuntu akujila akho angiyeke mfethu. Yabo uma ungahlala phansi uzokuyeka mfethu. Wena ungazi kahle wena. Tshela mama sikakwagqokile la. Khahlela mina. Ungazi kahle wena. So, Abakwazi kahle ukuthi kubalekela iqiniso. iqiniso lana. Kubalekela iqiniso. Ungena ukuvuma nje wena ukuthi kahle kahle wena Yento ngithele yona la la. ukhona. Mfethu. Uyangazi ngisebenza ngubani? Anginandaba nokuthi usebenza ngabantu. Wangilethela. Nami ngilwelisa idlam, right? Wena Ngilwela ingane zami, right? ungijwayela kabi wena. Ngi-right mabe ngikujwayele iqiniso. Uzotshela umphakathi wonke izwe lonke ukuthi mina Ukuthi angifaki imali ey'ngane mina. Bafo uyayifaka imali, kodwa uyifaka mekuwukuthi utholile empedeni. Uyazi mfethu ukuthi mina siney'nkinga mfethu uyazi Eziphi zona? Izinkinga ezidalwa wena. Mangenzanga Lezo nkinga lezo idalwa wena. Zidalwa wena ngilozo inkinga lezo. mangikuncisha empedeni uyakhala. Mangabuya endlini mfethu, mangabuya endlini uyakhala. Ngiyabuya manje. Ungabuya endlini. Awuchazeke imali ungeke usuke Ufunani noma usuke usawulanda ezinye ikhuthazi. Ufunani ka? bafo. Noma usuke usawulanda ezinye ikhuthazi. Lazi ndaba ukuthana ney'febe. Okay mfethu. Imake wo imake asilungise la uba isifebe. Uba isifebe ngoba isifebe into enjani? Isifebe ke lesi singalala endlini ngenxa ukuthi sincisha igqe. Isona ke isifebe lesi singalala endlini. Mfethu. Esilanda ikhuthazi Angithi for esilanda ikhuthazi for umuntu wesifazane. Isona ke Ngikhuluma isifebe nawe lesi. zindoda mina mfethu. Yabo ngiyavela abantu besifazane bayakhuluma kuthi thina sibona ungqavu. We hayibo Sikhuluma kwami. kahle. Yabo. Mfethu. Amane kuthiwa ngungqavu. Mfethu. Uya endlini. Mfethu Yo yini? uzongenzani? Abo le ndlu ohlala kuyona wazi kahle ukuthi ya. Uzongenzani? Iy'ngane lezi lapha ezami. And Lezo akuyona eyakho. lezo ngayikhokhelile. Wena Lezo ngayikhokhelile. mfethu, lalela. Zona inkomo zimalini? Uyaqoqa. Zokhokhela zona ingane. Zona inkomo zokhokhela lezangane zimalini? Kakuqoqa wena. Wangiqoqa makwenze njani mhlawumbe? Kakuqoqa wena. Makwenze njani? Khipha kuleya ndlu yama. Awukho la ngiyakho. Asoze kwenzeke khululeka khohlwa mntakama. Ucabanga ingane zakho lezi zakho zamasende akho lezi uthi uhlolo ukuzondla manje. Zingakuvuma lokho? Uzolapha Cha. Ngizolala. Ngizolala. Ngizolala nengane zami. Canzobela endlini yami. Nengane zami. Nengane zakho. La kuzolala Ezami lezi la ngane. kuzofa khona ingane zami ngizofa. Ezami lezi ngane. Wena nje kusiyama ngazi Lezi ngane ezami. Ezakho. Uyazondla? Endala mfethu. Yabo lo mfethu lokho Uyazondla. ezongitshela ukuthi ingane zami angizondla. Ingane zami ngiyazondla mfethu. Yazi. Yini? Okay. Yazwani. Okay, yabo manje la kusa affecteke nina nobabili. Sekungena nezingane. Mfowethu. Yabo manje hayi kabi ngiyayibuzela. Mengabe isikhuthazi singekho mfethu awuperforming kahle. Mfethu akho sikhuthaza ngisisebenzisayo my brother. Yes. Akho sikhuthaza ngisisebenzisayo. If besikhona ngaba sikho la bese yikhuluma endlini lento nje ngikhapula sithe siney'nkinga If siyilungise besikhona ngaba sikho la kumanje silake nokukhuthaza sisebenzisa ngithi angisiboni mfethu angisiboni. Umama uveza ukuthi wena mengabe kuphili imali yengane yangena. Kodwa mengabe kuncishile imali yengane ayi. Usengenzanga kahle emsebenzini hayi ngoba la ayikho leyo nto wena ingoba nakho ngisuke iwena ingoba nakho ngisuke ngalalanga nawe ngaleso sikhathi. Lalela mfethu. Yasazi ama-artists sisebenza kanjani. Kuyenzeka mfethu wenze kahle kuyenzeka ungenzi kahle. Ayikho leyo. Baleyo nyanga mfethu Ayikho leyo nto wena uhlezi manje yena mfethu mfethu ukuthi ngaso sonke isikhathi wena uphika nabangani abangani bakho bonke laba abasuke kukhuluma ukuthi enza yonke le nyongo le. Ngiqale nini ukukhuluma nawe since wena ungasenzi. Ngoba kukhona lezi igora lezi. Since ungasenzi ukhuluma nami kanje. Mhm. Unifuna ngenzani? Ngifuna ushintshe i-behavior. Finish. Hey mfethu. Ma bro. Lo muntu mfethu wawucomplaina ngimina yazi. Wathi ngicela uthule wena. Ngithule. Hlaba ngempama phela. Ubukade ungithwese enhlamba. Phika phela. Imali ubukade ungithweseni. Ngoba khuluma kanje nama Senameni cela uthule. Asimnikeze ithuba. senajwayela. Kulungile. Ungiphenduli phela mina. Ngenze njani? Thula. Abo bungithweseni. Awusuke nawe lana mfethu. Awusuke mfethu ufuna ukukhuluma nomfethu yini? Mfethu. Mfethu ungiyeka mfethu yini ngani? Hayi bandla ibhokolo. Mfethu awutshela isikora sakho siphethe yawo sikusuke la duze kwami mfethu. Bafo ngicela Ngitshela ngeke mfethu. Ngitshela ngeke mfethu. uzokuyeka uma uhlala phansi. Uzokuyeka uma uhlala phansi.
Ekungibamba mfethu yazi. Kuzokuthatha Ngingcolisa isikhathi- nokungcolisa buke ngishobanisa. Kuzokuthatha isikhathi esingakanani ukulwa Lalela ngoba mfethu. okunye Lalela kuthatha isikhathi mfethu. eside. Ukuthi manje uyangicasula mfethu uyangiphendula. Yabo lento le. Sure. Mfethu ngizokhuluma nofethu. Yoklehle mfethu ufuna ukukhuluma nofethu. Lo muntu mfethu ucomplainile wena mfethu yazi. Wathi embedeni mfethu akathuli kahle. Yabo? Nanokuthini mfethu futhi ngihlezi ngekho endlini. Njengamanje sengiyazama uku-up igame usiyacomplaina futhi. Useyakhala. Yabo lento le? Kumele ngithini-ke mina njengendoda? Wena uwe. Phela kufanele ube normal Ngikhuluma nawe, ezindoda. ngikhuluma nawe. Hawu. Ngikhuluma nawe. Okay, wena okay. Kuyimanje Jwayela baba. monga estimate uthatha isikhathi esingakanani mina nje ucansi. Yo mntama ngiyacabanga ukuthi Yazi. i-hour liyaphela. I-hour to 30 minutes liyaphela. Kanti wena ufuna uthatha isikhathi 30 esingakanani? minutes it's 30 better. minutes. Baba. Uthi ufuna 30 minutes. 30 minutes. Hayi ukuthi umdlukudle 30 minutes. Ize yoma Yini- iphinde ibe manje. yini 30 minutes? Iphinde ibe Yini manje. 30 minutes? Iyona vele vele into yaziyo. Angithi ingakho nje udle isikhuthazi. Yini 30 minutes 30 mfethu? minutes. Eh? Angithi ingakho vele angithi vele isikhuthazi Uzongitshela udlela 30 minutes. Isikhuthazi angidlela Lo lo. 30 minutes yawazi ukubhala phansi. Ngiyakwazi ukubhala phansi. Ngiyakwazi, ngiyakwazi. Ngazongijwayela kabi. Na ungijwayela kahle. Ukukhahlela phela mina. Wena Ngithanda ngiyena. khohlwa. Musana ukulwa laba fethu Mfethu angili. Nawe mfethu awuyento ukuthi ngiyalwa mfethu yazi. Ngoba nje ngikhuluma kahle mfethu. Ngaphandle uma ukuthi nawe mfethu kahle Okay. ngifuna ngilwe nawe njengamadoda. Okay. Singabambana. Ubambane ngenayo manje Eh? mina mfethu ngenayo. Uzongibamba Mfethu isikhathi lalela mfethu ngabe ngiyasebenza mina. Kumele ngabe ngiyasebenza. Ingoba Ngoba usulo kumele kumele ngabe ngisebenzela iy'ngane zami mina yazi. Mfethu. Ngoba ngidla. Ziphi lezo- Ekugcineni uzosuka lezo thini? ungazibheki. Uzosuka thini ekugcineni? Akudli. Yebo Mfethu. le. Imali mangayifaki akudli. Kumele ngenze njani ngoba ngidla umosha isikhathi sami. Mina ngabe ngenza imali njengamanje mina kodwa ngizokhamisa Eyiphi imali? Zoletha into engekho. Eyiphi Baba, imali? yazi mina ngikhuluma nawe man to man. Kuney'ngane la eniy'khulisayo ndawonye Ayini ngiyazondla ingane zami mina mfethu. mfethu. Ozondla ma. Ngamtshela mfethu ngathi aphiwe Lezi ngane ozondla ma. ezikhaya beyohlala noma emakhaya. Yes, wanqaba yena. Ngabelani? Sampe zikhokhele Awuthule sina Khokhela ingane eqala before hambe zami zohlala noma ba. Yazi wathini mfethu? Hawu. Wathi I know ingane ezi-right mfethu ukuthi ihlale nayo. Ngobani? Ufuna uhlala lapha mfethu lapha endlini yami yes. Abhiza hlala nemali yami. Lo muntu ngiyamondla ngigqokisa. Yes, lento le. Lahlala khona Usho kahle manje imake asilungise imistake asilungise le mistake asilungise le mistake ubungqokisa right nazo futhi ingane lezo khulumela ukuthi uyazona ungathi bengi imake ungathi bengi. wow Ngiyaqhokisa, manje ngiyaqhokisa. kule nyanga isuka kuyona sirente ngemali yey'ngane ungakasifaki ngisho isenti ngenxa yokuthini nganqaba negqeke Yakho sisi. yebo phela kwazi phela ukuthi Khuluma ngadliwa ngathi sengathi ngiyadlwengulwa bese Khuluma nje ngathi nalokho sonke isikhathi yakho bese kumnandi. hayi bo kahle la yikho nje into ezalo Khuluma ngathi uphethe nje igqeya ngazi njani. Imnandi bafo ngoba usuyizalise niney'ngane ey'ngaki. ezimbili Wawungeke uyiphinde uyizalise kabili ingekho mnandi. manje Nawu- Paula nawe. Cha ngiyasho ukuthi wawungeke uyiphinde kabili ingekho Ngobani? right. Ngobani? Angithi right. Bese into embi uyidla kanye phela. Mekuwukuthi thi Uma wengane lo Mekuwukuthi uma wengane. mina ngisho Uma ukuthi wengane, yes. mawukuthi uthi yimbi mhlawumbe unganginike Cha ithuba ukuthi ngizwe ukuthi imbi ngempela. Nika wena ithuba. Efethu. Nika wena ithuba uma ingane zami ngazongitshela amasimba wena. Bengenza Yes. isibonelo. Yes, sibone sami. Example. Awunayo itsheri wena. Awunayo itsheri wena. Awufocus etsheri yakho baba uhlele indaba esangifuni. Wena, yabona into ecomplain wena yikho wena. Ngizokubhebha. Wena nje futhi ngizokudla nje le ngidla ngayo. Ngoba mangakudli kahle Shutha ukakazuthola-ke Nkosi yami. Shutha ukakazuthola. Musaqhubeka nje nale ngqondoza nayo ukakazuthola Yabo khululeka. Nkosi yami. khuluma kakhulu ngoba kuthemba igora. Yabo bafethu. Wena Okwakutheni lokho kubuka manje ku-affect-eke iy'ngane ngenxa yokuthi nina Fethu ezami ingane mfethu ngiyazondla fethu. Yes. And Nkosi yami ma bese aqhubeka Eh, kahle badla usho Nkosi yami. kahle. Bese aqhubeka Mangizolile. ney'mbiza angeke azayithola igqenene. Imbiza zane zikhuluma ngazo. Imbiza lezo Akhombise, idlayo akhombise angeke ngisebenzisa uzuyithole. Yes. Ayikho Ungakhala phela. ibizo baba Sekuseni semini ngaze kusekuseni. Angeke uzinunge. Mina ngiyayidla fethu ikukhu. Yes. Ngiyayidla ikukhu. Uyidla ngesikhuthazi. Yes. And into akhuluma ngayo fethu izomenza ngikhahlele ngoba manje ngijwayela. Okay baba. Alright. Idla ngesikhuthazi. Niyasematshwaleni uyidla Uthule, ngesikhuthazi. uthule. Niyasematshwaleni uyidla ngesikhuthazi. Ngifuna sikhulume sobabili Niyasematshwaleni njengamadoda. uyidla Phela, ngesikhuthazi. phela. Nale yasematshwaleni uyidla ematshwaleni ufike ufike Okungcono uyidla ngesikhuthazi nayo. noma ngibuya ngiye ematsheni ukuthi ingane zami ngiyazondla. Uzondla nini? Nini? Yazini mfethu. Jonge nje Hayi into bo. eyi-1 yes. Yabo mangila uzongela isikhathi sami and indlela esikhulume ngayo before afika lo bengithi sizozwana la. Mfethu, Yabo nto le. yazi- And njengamanje mfethu ngoba so esekhuluma kanje usayida naye wes. Yabo nto le. Yazi ngifuna ukwenzani? Ngifuna ukuthi Thula wena. simthathe
amhambise ubaba. Uyaphi? Sale sikhulume Uyaphi? sowu-2. Umsapi. Angithi Umsapi. Umsapi. Wena ufuna yiphi? umhambise emotweni Uyokwenza yaba le moto le. Ekaba. imoto ye-production esifika Mina ngihlala ngayo. naphi nama production mina. Ufuna senze njani baba? Lo, Ahambe ngeenyawo. yalela. Le angahamba ngeenyawo. Angahamba ngeenyawo. Jwayela ka kwawena nje ungijwayela amasiko. Wena hamba la. Mfethu, awuthathe lo muntu lo ahambe la. Mfethu akahambe lo la. Ahamba yephi? Ahambe endlini. Kulungile. Ingane zami ushiye noma, ingane yona ushiye noma ngobulana wena. Uzokhamisa la, uzongibeka phambi kwamadoda Sometimes namakhamera. se-crash. Se-crash. Kulungile-ke. Angondli kodwa ingane se-crash. Angondli kodwa ingane Phela se-crash. usiyamthanda unonina. Unonina. Waphi unonina? Iyodwa mfethu into esiyifunayo. Ehlisa mfethu ama-minutes. Suka kulela hour lakho uye ku-30 minutes. Efethu uyakhala lo muntu. Yes. Uyakhala lo muntu lo. Ngiyamudla strong kade ngena inkinga nalokho. Yini sekhona indoda ekhona manje? Yazi. Akanankinga. Hayi unayo inkinga. Mfethu. Unayo inkinga. Mina Lo muntu kuwena lo ngimshaya ngithethintsha lo muntu ngimshaya even i-behavior. 5 hours. 5 hours in for one round lo what? muntu lo. 5 hours for Jama manje what? siyakhala manje. Sole nisekhala. Uzubona ukuthi ngempela lezi zinto lezo And wena ngikhuluma nawe, uyazisebenzisa. Yena Angikaze bengafiki. ngize ngikubuza ukuthi ukhuluma nobani. Nami mina ngikhuluma nawe kodwa. Ngikhuluma nawe. Bafethu. Angithi mina ukubizela. Niyabona ukuthi lento i-affecta umjolo wenu, i-affecta ney'ngane phakathi. Mina ezami ingane zi-right. Zi-right Zi-right iy'ngane. ezami ingane. Ngokubona kwakho zi-right. Ezami ingane zi-right. Zi-right ngokubona kwakho ingane. Angakhulumi nawe mfethu. Ezami ingane Wena zi-right, brother. ngokubona kwakho wena zi-right. Ezami ingane zi-right. Ingoba ubhondi Yo, nazo ingakho. Ingoba ubhondi nazo ingakho nje kunjalo. Every weekend ngiyafika. Every month ngifaka imali. Imuphi ubaba efanele ngize ngibe uyena? Le nyanga le Yazi, lo uyifakile. muntu lo mfethu. Le nyanga le uyifakile. Angisazi asakhulumi nawe yazi. Angikaze nami ngize ngisho ukuthi ukhuluma nami phela mina ngikhuluma Angisakhulumi nawe. nawe. Mina ngikhuluma nawe kodwa. Sena asakhulumi. Ngikhuluma nawe mina kodwa. Mfethu. Lo muntu lo ngiyeke mfethu ukumfakela imali. Bese ngifakela izingane. Waphiwe noSiyamthanda. Bengibafakela imali njalo. Yezwa. Naye lo ngimnike yakhe ukuthi athenge njengomuntu wesifazane. Yayibona lento le. Sure. Kodwa ngendlela abese enza ngayo mfethu ngoba bese naye ngingasamtholi kahle. Ngakho ngithi mina lo usiqomile lo. Yezwa. Ngaye ukuthi okay yazi nami futhi ngiyalimala mfethu ngoba even ngisebenzile mfethu. Kunezinto futhi engasakhona ukuthi ngizenze ngoba nangu nomama fanele ngibhekelele kanye nezingane zami. Ngathi sabonisana nakhona njengabantu abathandanayo inkinga abayilungisayo. Yezwa. Ngathi mina ongcono asikhathe imali engikunikeza yona kodwa izingane ngiqhubeke ngizona. Yabo. Wena uzola leso sikhwele sokuthi Uqamba imali izingane uzongilethela emakhamera. Xa uthi sinosatha uqamba amanga uNkulunkulu wami uqamba amanga. Okay, bafethu. Imali engane Azini. akufake Okay, ngenyanga. okay. Azini. Ababa lo uya endlini lo. Okay. Mina indaba yakhe nje soyilungisa Alright, masifike. alright bafethu. Sesilwile Ajwayele sakhuluma lo. but asikho isixazululo. Mfethu, okay angiqale ngawo sisi. Yini oyifunayo kubaba? Ukuthi ahlise nje lezi zinto ayidlayo kuphela. Okay. Bafo yini oyifunayo kusisi? Azini Ukuthi mfethu. niyaqhubeka nebudlelwane benu. Mfethu. Ayikho mfethu into engiyifunayo kuyena ngaphandle ukuthi ayikho ngibizela la emakhamera. Yini mayine inkinga nami singakhulumi naye. Okay mfethu, thina-ke uyasinika mhlawumbe ithuba lokuthi sibuye sikhulume nawe sengasekho amakhamera njengamadoda. Vele ngifuna ukukhuluma naye. Thina kodwa Hayi singakhuluma vele nawe. ngifuna ukukhuluma nawe asuke futhi. Singakhuluma No vele nawe. ngizokhuluma nawe mfethu. Okay. Kodwa lo wena uyafika endlini wena. Okay bafo ngicela umhambise mfethu. Lalela mfethu. emotweni. Usuka. Hayi bo mfethu, hayi bo phela ngibambi kanjalo. Bafo uthi awusali. Hayi wenzani yena mfethu menza into ayenzayo? Bafo ngeke ulunge Awusuke manje futhi indaba ukhulume yokuloku ngane uzenza isikora nawe. Mfethu. Hey bo. Mfethu. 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 Uzoyingcolisa mfethu ngicela uhlale la. Azini mfethu akahambe lo la mfethu. So Akahambe lo la. ngicela uhambe mama. Hlala phansi. Bazokufaka emotweni, ngicela bazokufaka emotweni, ngicela uze ngapha mfethu sikhulume. Baba. Ngiyabona ukuthi ayikho into elungayo uma ngabe nikhuluma kukhona umama. Hayi yena ngizomlungisa kodwa. Asikhulumeke sesisobabili mfethu. Yena ngizomlungisa. Lo muntu lo mfethu uyambulala ngetotolozi. Uthi uzofele ngazi ukuthi uyadlwengula Mfethu. khosayi. Lo muntu mfethu abantu besifazane uyabazi. Baya complain, yes. Njengamanje mfethu ngiyazama nami njengendoda. Yes. Ukuthi impress yebo lento le. Sure. Uyakhala futhi namanje. Fela ngenze njani? Ngidla ngaphandle uyakhala. So wena bafo mhlambe uze wabooster ngoba ubekhala ngeperformance yakho decide ukuboost. Angisho ukuthi uyabooster, ngiyabuza nje yami.
Mfethu siyaboosta siyamathi nami ngiyaboosta mfethu. Uma kumele kodwa ngivesane ngibooste. Cha phela mfethu angisuyazi nje phela hayi ngaso sonke isikhathi. Ya, hayi ngaso sonke isikhathi. Yabo nje kuyenze mhlawumbe uma ukhathele. Mhlawumbe ngibuye emsebenzini yabo into leyo. Yeah. So mfethu Ngaleso sikhathi hayi lento ayikhuluma ukuthi njalo cha ngaleso sikhathi. So into ayifunayo mfethu ukuthi unciphiseke because man lokubooster kwakho kwenza ukuthi kahle uyishesha umoya. Uyangijwayela lo. Uyishesha umoya. Noma kunjalo uyangijwayela lo. Okunye bafu khona la sedliwa khona uyadliwa. Okunye bafu yabo lento yokuthi mengabe ninenkinga ku-affecteke nezingane wrong lo. Angiyakuzwa mfethu. Kodwa mina ezami ingane mfethu ngiyazonda mfethu. Yes. Ngoba ngishilo nasekuqaleni mfethu. Izingane ngathi ngoba nami phela mfethu kuyenzeka ngilimali. Akathatha izingane ziyohlala neolede emakhaya. Yabo into le wanqaba. Ngiyalimala mina ngala mfethu yabo. Ngaso sonke isikhathi vele ngenze sure ukuthi bona ba right. Ngathi okay it's fine. Ingane ayingayo emakhaya but wena ngizoyikhatha ibudget shuje manje sesoyikhatha ibudget. Yabo into le wena angisezukwenzela nje ngasekuqaleni. But ingane zami mele zi right. Yena uzoya ngezingane. Yabazi abantu besifazane mfethu. So ukuncisha ngobani? Ukuncisha ngoba hayi mfethu angazi futhi anginandaba. Awunandaba. Angisanandaba manje. Uthando lwakhe kodwa lusasekhona. Phela uma wengane mfethu. Uma wengane yabo angikwazi ukuthi ngoba yakho kwenzakala kanje sengigcina manje yabo sengithi kanjani njani egcina konke uma wengane. Yeah. Mina ngizokusho nje mfethu kuwena sesiyivala ishow ukuthi ngiyakucela mfethu ungaposti kakhulu and also uphinde futhi wenze isiqiniseko sokuthi izingane okubalekile izingane mfethu ngoma ngingasenzeli ke nini enzelana izingane zibe right lokho nje ngizokusho kwena nje yami mobooster kuwena ubooster ngani wena owazi kodwa ke so ngamani ufake ukuchama kokungcono mfethu mawubona ukuthi kanjani kulungile ngiyakuzwa my brother but manje mfethu sengibuka umhlaba wonke mfethu abantu bayangibuka ngaphandle mfethu njengomuntu manje ongondle mina hayibo lento le ekubeni uyazelazi iqiniso ukuthi mfethu ngiyondla mina hayi khuleka njami ngizokuxolele angiyili mina mfethu yabo lento ukuthi ngizokuxolisela nakuqala mfethu Thokozani lo bafethu Thokozani nangu Thokozani imbebi nje akabhebhi kanje uyayishaya ingane kodwa uyondla angimazi noma usuke eboostile yena uzwile kuthi unokushaya i-hour no-30 minutes ekumele nje ukuze mongabe uzwe ngathi sila uzwe ngasiyaphuma lutho umqondo okutshela lo unjalo kuThokozani ungakhohlwa ukusubscribe and like niphinde nishare episode yethu yanamhlanje khona sizobona ukuthi ngempela abantu bazi ukuthi kwenzakalani ku-channel ethu ebizwa ngokuthi Umtsholo Show. Khumbula igama lami nginguhlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Mhlanje sithe mekuphela nje le episode asikwazi ukuthi sikhulume noDr Dumisa from Impande Yempilo. Uyazi ukuthi mengabe efikile ezokhuluma nathi sibheke indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umzimba wakho. Ngenzeka ukuthi une-eczema, ikiwi noma ngabe yini ehlupha umzimba wakho uyakwazi ukuthi ke ayinakekele aphinde a-check-e isimo somzimba wakho ukuthi sihamba kanjani. Mawami sawubona njani? Ngiyaphila bodi njani? I know ngiyaphila. Siyajabula kakhulu sibe nawe namhlanje siphinde sizokhuluma nawe. Ngiyakhumbula ukuthi the last time sikhuluma sasibheka zona izinto ezithinta isikhumba. Namhlanje ubuyile futhi nama-products wakho Impande Yethonga. Awusiphathele namhlanje? Injala. Namhlanje akukuningi mhlawumbe sogxila kukhona kakhulu kodwa okuyikhona sogxila khona umuthi lo ngophethe la. Ngathi mhlawumbe ngiphethe umlingo noma ngawona umlingo kodwa umuthi lo okwazi ukuqeda induna within 5 minutes. Nje noma sunendona zesichithi noma unotwayi ebusweni noma mhlawumbe khona isichithi owashaya ngaso noma wahamba ukukhupha ebusweni lo muthi ukwazi uqede yonke lento leyo within 5 minutes. Wow. Yes. Okay, so omunye umuntu uyayibuza ukuthi yonke lento yenzeka mhlambe the minutes ngiqeda ukusebenzisa umuthi noma mhlambe kuthatha isikhathi. Ake ngithi nje konke lokho mhlawumbe sokwenza nababukeli bebona ukuthi kwenzeka kanjani ngoba ngizokwenza ngayo ubhuti Matifane futhi uzogeza wena namhlanje. Lo muthi nje ugeza ngawo semthamo uqeda ukugeza konke okusuke sebusweni sokusele phakathi emanzini sokusele kanye nalomuthi lo. Okay, so kudingeka ngiloke ngiphinda ngigeza ngawo noma mengageza ngawo kanye usungiklinile noma sengawubeka ngiphinde ngiwusebenzise ngesinye isikhathi. Lo muthi ngasho ukuthi ugeza ngawo izinsuku ezintathu kodwa for the first day uqala ukusebenzisa sekuphelile ukwenza nje uqede mhlawumbe u3 days kodwa nje for the first day ugezile ngawo sekuphelile konke okukhona ebusweni konke kuyisichizo sokusele phakathi. Okay, ngiyazi ukuthi ama-products wakho unendawo lapho etholakala khona. Unendawo lapho abantu abangakwazi ukuthi beze kuona. Mhlawumbe kunomuntu obukayo njengamanje onenkinga yesichithi oba nenkinga eziningi ezihlukahlukene abantu. Ikephi indawo la bangakwazi ukuthi lo muthi bangafike bawuthole khona?
Ngokusebenza sikhona la eThekwini, uyangithola e-workshop, uyangithola ku-Smith Street. Kodwa uma ngabe ukude siyakhona ukuthi sikuposele noma sikuthumelele ngoba siyasebenza uphepha isikhathi esiningi. Noma u-courier guy, kuyaye ngomuntu ukuthi uprefer yiphi i-option ukuthi simthumele impahla yakhe. Yeah. Omunye umuntu ngiyazi futhi sangabuza ukuthi ngabe mhlampe kuma-socials ukhona yini, uyakwazi nokuthi utholakale ngoba siyazi ukuthi lapha kuma-socials sekukhona ngisho nabantu abama-fake. Ngilibona ngani-ke i-page okuyilona ungqo la Dr. Dumisa? Siyatholakala ku-TikTok, kubhaliwe nje uma uthi Root of Life, naku-Facebook uma useshe nje Root of Life, ithina lapho. Uma ubhala nje igama Root of Life, TikTok and Facebook, naku-WhatsApp, nakuma-calls siyatholakala. Okay. Umuthi lo uqeda induna, izinto ezimbi ebusweni, izinto mhlampe mekuthi ngumuntu ohanjwayo. Khona abantu abathi banezinto ezibahambayo kodwa bayiboni. Iyaqeda konke lokho? Noma ngabe yini khona ebusweni, ongaba isichitho, ongaba yinduna mhlawumbe engazona isichitho, ongaba utwayi, ongaba amabala, konke kuphela sometime nawe uyakubona kukhona phakathi endishini. Okay. Usuka nje suneze uqeda ukugeza. Shuthi njengamanje njengoba kuthiwa kuzokwenziwa ngami isibonelo. Konke okungcole kwake kwaba khona ebusweni bami sokubona within 5 minutes. Uzokubona. Siwathela amanzi eklini nawe uzobona uma usuqedile ukugeza. Ngiyazi abantu abaningi beyikhole mhlawumbe ngoba kuzwakala njengomlingo kodwa into esoyenza kube yi-practical ukuze nababukeli emakhaya babone ukuthi kwenzeka kanjani, noma mhlawumbe ugeza kanjani. Okay. No, uma mfele emntwini uzokunika ama-instruction ukuthi ngizogeza kanjani njengamanje. Asambe-ke nawe mbukeli siyogeza. Siyageza njengamanje, next big thing iyageza la ngoba kuthiwa izogeza. Sogeza njengamanje. Uzoqimba. Ngizoqimba? Yes. Awungeke phambi kwabantu. Awungeke phambi kwabantu. Okay. Hey, Nkosi yami. I know, asigezeni. Okay, ikuphi engizokusebenzisa la? Okay. Amanzi lawa, aklina amanzi, indishi le, khona ukuthi phakathi. Awungivuleli la kaseqinile. Ngithela ngakanani? Wathele nje noma ngawathela wonke. Wathele. Oh, wonke. Yes. Hayi. Okay, siswathelile amanzi aklina wanalutho. Umuthi wami ke lo ngizowufaka phakathi. Bese ngoba kunomoya ke. Okay, mase siwufaka wonke noma uhalf. Ufaka ispoon. Oh, ufaka ispoon. Okay. Kodwa manje siwufaka ngoba vela ucwele la phakathi, ufaka Okay. ispoon. Alright. Faka nje ispoon phakathi emanzini. Thatha ithawula, liphi ithawula lokugeza. Ithawula lakho leli. Ngisebenzise nje insipho ejwayelekile sunlight, eyaziwa wona wonke umuntu. Okay, ithawula ngilifaka phakathi. Faka phakathi ithawula, faka insipho phakathi, faka ithawula phakathi. Thatha insipho yakho uyihlihle ethawuleni. Sengingahlekeli. Sungahlikihle ethawuleni. Noma nje ungakuguquza ungathileki. Hayi. Thandaza uNkulunkulu kaMadikana. Ifilimu. Ehe. Yeah, Geza nje ubuso bakho ungasiqinisi isandla ube gentle. okay. Fake phakathi emanzini. Iyakaza ubuso bakho Ngezandla ke. ngamanzi kuphela nje. Yaphinda futhi the same thing. Ngiphinde ngifake Faka insipho. insipho ethawuleni. Zokwenza lokho for 7 times. Okay. Ungasiqinisi isandla nje sithambise. Okay. Seku right futhi. Yabuyakaza futhi. Phinda futhi kwesithathu. Hayi ngizoke ngibone.
Thambisa isandla sakho. Eyi, sengiyasiqinisa. Uyasiqinisa? Okay. Ungasiqinisi. Sengingageza. Geza futhi ubuso. Abutsotsothi? Buqinile-ke manje ubuso bami. Uqinile? Thambisa isandla. Noma singesenzanga kawu-7 kodwa usasokwenza owokugcina ngoba ustrong kakhulu lo muthi. Okay. Faka nje insepho kokugcina ethawuleni. Siphinde futhi. Yes. Sithambise nje. Seku-right, buyakaze futhi. Awasahambile manje Awasahambi, buqinile ubuso qinile. bami. Aphose nje. Seku-right. Khama ithawula lakho ngizofaka amanye aclean. Ulimbambathe nje ngasabusulanga. Yawabona amanzi akanjani? Siwafaka eclean, safaka insipho. Njengamanje kuphume konke ukungcola bokukhona ebusweni bakho. Njengoba wabona nje nensila izinto lezi ebisebusweni bakho. Ongaba mina ngingcoleka nje. Ukungcola kuphuma kuwena lokho. Wabona manje siwafakele beclean ecwebini. Kodwa uyabona manje sanjani? Yani. Yes, uyalibona ithawula lakho njani? Lisha leli thawula from isitolo kodwa uyalibona manje sinjani? Shuthi ukungcola lokho kuphuma ebusweni bakho. Makuze ubuneyinduna, induna lebezosala phakathi la. Makuze ubunesichizo bekuzosala phakathi. Ongaba utwayi noma ngabe yini eyenziwe kuwena, konke kusala phakathi. Singakanani isikhathi ugezile? Mhlawumbe uphelele 5 minutes sigeza la. Awuphelele 5 minutes. Shuthi induna siqeda within 5 minutes. Yani. So wenza manje usobiyakaza ubuso bakho then mase siyakugcobisa kahle. Okay, shuthi Ungawachitha amanzi. Sifaka amanye clean. hayi ngeke ngibakhombise abantu. Awubakhombisi tababa ubonaka kahle. Bakhombisi. Wena lo. Mfethu nje mina. Benginje. Wena sifaka amanzi aclean acwebile. Oh, othi ngikhipha insipho. Oh, ikhipha ngensipho. Ikhipha. Ha. Sifaka amanye amanzi aclean. Ngiyexpecte ngengcole kanjena. Hayi. Kodwa sengiclean manje. Hayi. Siyabugeza manje bose bakho ngamanzi aclean siyaburinse. Usafaka insipho. Okay. Yabugeze nje ngezandla kuphela. Washo ithawula lakho mase uyabusula kahle. Seku-right? Singawachitha futhi amanzi. Hayi. Sewusulile bomile? Ngicabanga ukuthi bomile. Ya. Hayi nale thawula la selingcoleka ngayo. Mina lona. Wena wonke lo. Ayi. Lokho engikuphethelana-ke kowokugcoba ngoba iy'nduna isikhathi esiningi zisuka ngaphakathi. Singayiqeda ngaphandle zisuke same time ngaphandle. Kodwa inkinga mangabe singakayiqedi ngaphakathi zisuke sazoqala phansi zibuye. Okay. So lokho engikuphethelana okokugcoba. Okokugcobisa. Lokho akuhambi kodwa kuhambisana amaphilisi akhona. Kuyiwona amaphilisi asiza ukuthi akushise ngaphakathi la kusuka khona. Alright. Lo muthi usiza mangabe mhlawumbe uney'nduna zesichitho. Zisuka same time. Kodwa mangabe uney'nduna nje sokuyinduna mhlawumbe zokukhula noma kuyinduna nje ephasa wonke umuntu. Sokuyinduna ey'dinga ukuthi ziqedwe ngaphakathi. Okay. Lapho usudinga ukuthi ugcobe lezi zinto engiyiphethe la uphinde uphuze amaphilisi. Okay. Amaphilisi asuke e-treatment akona mhlawumbe amaphilisi ungawathenga e-pharmacy. Ehe. Atholakala kumina.
amaphilisi waphuza for 3 months Okay. usuwaphuza kodwa ususu-right usukusuke mhlawumbe singabe sisabuye noma singabe sisaqala phansi esikhathini esizayo sesiqeda ngaphakathi so njengamanje uzogcoba la ngoba phela umuntu uma egeza kumele agcobe futhi Alright. Shuthi izinto engizozigcoba lezi. yes izinto lezi engizokunikeza zona ihlale kuwena uyigcobe Alright. lokhu okugcobisa nje osukwini phakathi nosuku njengoba kubhaliwe ukuthi akuni day Okay. shuthi ucream lo ugcobisa phakathi nosuku Okay. ugcobisa u-oil lo ngophethela nowasebusuku ngoba into oyigcobisa emini ngeke ifane yasebusuku Oh, alright. kanjalo so u-oil lo uzogcoba njengamanje Mawuphethe le combo ke for induna usuke uphethe uvala Phinde ugcobe nawo cream Sigezile ke namhlanje Hayi. Balekisana izintombi zenu. Ngiyadlala. Ngiyadlala. Iyona ndlela ke le silapha ngayo umuntu oneyinduna ongaba notwayi mangabe nje uphethe le combo le uthi uneyinduna so sekuphelile ayikho enye indlela engase silapha ngayo induna ngaphandle kwayo le kuningi nje beshilo uMatifani ukuthi akuzona zodwa izinduna esikwazi ukuyiqeda ungaba o-ezema nakhona kunendlela yakhona yokulapha ezema Yeah, ne? ongaba utwayi ongaba amabala emzimbeni ziningi nje ingaba nazo abantu emzimbeni ngokuhlukahlukana kwazo abaye banike umkhaba sidili kuphela nesikhumba kodwa nanemkhaba le abantu abayishutha kojini siyayiqeda imkhaba amakiwi kuningi nje umuntu uma ngabe engene epage lesi uzobona noma asifone inamba ka WhatsApp noma asi WhatsApp siyatholakala yonke indawo I know. Ngiyathemba ukuthi uzwile Dr. Dumisa impande yempilo ungakwazi ukubathola on socials mawukuthi ke ufuna ukuxhumana nabo ama details abo siwabhala la ngezansi khona uzokwazi ukuthi noma yinini ukwazi ukuthi uxhumane nabo ukwazi ukuthi ubathinte and uthenge ama products wabo. Ngiyangibona ke sengiyimuhle manje ngivela nginjani lapho kwicamera beautiful hey. Siyabonga kakhulu ukuthi ufike namhlanje sophinde futhi sibonana ngesikhathi esilandelayo. Siyabonga kakhulu boti. Siyabonga kakhulu nakwena mbukelo wahlelo silungisa umjolo ngakhohle ukusubscribe, ulike uphinde futhi ushare i-channel yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Siyabonga kakhulu.